Hawu, njani njani bhuti? Hawu, bathi ufusa ngomlomo nge-drink. Yabona mfethu angikwazi ngiyaqala nokukubona Oh. i-drink yami le. Oh, ngiyafika, ngiyafika ngizoqashe ngizohlala la. Wena lohlala ethu. Eh, ngiyafika. Hawu. Oh, ngiyajabula ukukwazi Eh. ukwenza hayi. Isukaphi indoda? Hayi, ngisuka khona la eromini leli engidlala kulona. Abafethu abanye. Eh, hamba Mkhize. Hayi umkhize. Oh, umkhize, umkhize, umkhize. Unengculazi. Hawu, akuyona ndaba efihlayo leyo. Akekho hlala la emqashweni. Oh, usho ukuthi unayo Nangiqhamuka. Hayi bafethu Wemkhize wadla ngasikhathi nama-ARV zakho. Yebo ukuthi ngoba lokho. Angulo baba, ngoba uthe ubani? Udla mina. Mhlawumbe nonke uyangitshela ukuthi Wena kodwa umshana mfana umshana. Mkhize Ngitshela into wena uhamba uyifafaza abantu. Angena abantu mina Bengithi ngifuna kwazi. Ngingulaza pho. Hlala sonke. Awuzongiphoxa makhelwane. Awuzongiphoxa makhelwane. Ngizokukhumbuza masudla amaphilisi. Hawu, yazi abantu abakwazi ukukhulumisana. Indaba abantu bala emqashweni. Abantu bakwazi ukuthola nemfihlo zabantu, abantu bakwazi ukuthola umuntu uyamtshela umuntu uzenzela into yakhe. Hey, umsangano le mfana. Hawu mfethu wena Mkhize mfethu ngiyaxolisa wena mfethu bengingazi mina ukuthi indaba engakhulunywa. Uba wena kahle kahle wena. Kucha mani kuyahlala kuhlala. Ubatshela into behambe beyifafaza. Ubonakala ngakho nje uhambe ondle iy'ngane kangayizali. Hawu! Zondla wondla 3 ongaziwona wakho. Oh, Mkhize. Hey baba. Ah, khabazela. Hayi nawe nje hayi. Ngiyahluleka. Dlamini nizondlelani madoda ingane engazona zenu. Ngane. Ingane lezi ingane zakho kuthiwa zintathu akuzona zonke zakho. Mkhize. Hawu Mkhize, Hayi, wena wrong, wedwa wazi lento emqashweni. Ngiyazi ukuthi iy'ngane akuzona ezami. Yabona leyo magcini, angeke ngizale iy'ngane enhle kanje yami. Ifana ngqo noshabalala lo wala ngezansi. Ngiyakwazi lokho ngisazoyilungisa leyo ndaba. Kodwa asikho isidingo sokuthi Uyaqhubeka uyondla. uhambe ungikhuluma kubantu. Hayi bafethu. Bengikuthemba Mkhize. Kube yiphutha weDlamini. Bengikuthemba Mkhize. Kube yiphutha Dlamini, kube yiphutha. Awuthi ngihambe mina ngendlini yakho. Nginey'nkinga kulo mqashweni. Indoda efikayo. Hayi yabona isazobaqhatha. Isazobaqhatha abantu. Isazobaqhatha abantu ngoba Wencanana. kumele ayazi. Wencanana. Kumele kumele eyazi lensizwa lokuthi awusengapha wencanana. Ngikhumbula uDlokovu. Wayenje ngqo. Wayenje ngqo. Hey, Hey, wenzenjani? Uyamkhumbula uDlokovu. UDlokovu lo wayehlala ngale. Lensizwa yayikhuluma. Pepe. Ah, uMaberuza. Sekubuka uDlokovu number 2. Khona indoda efikile la. Unamanga. Uchamana. Uchamana ihlala ngale. Yakhahlelwa yihashe esifuba. Qeda Eh? Hayi hayi. Sinomkhize izolo. Hayi hayi hayi. Ihlala phi leyo ndoda leyo? Ihlala la e28. Ah, mhlambe niyamsu. Hey, uDlokovu wawuyinkinga lo muntu. Hayi Hayi, ungcono mhlambe uDlokovu niyamsukela. ungcono. Hayi kwamele iqapheleke la. Sesitshela ukuthi uqaphele. Uqaphele ndoda ha. Hayi, ngizoyibonela mina Hayi madoda. okay angikhona. okay wengabe. Hayi ngoba vele ngisathi kulungisa into Usapheka la. encane. Hey, ngisathi. Kazi kobe Hey. kuzintombi. Hey. Hello guys. Uplo lo guy ofikayo omusha maybe. Mina nje mfethu ngiyahamba. Ngiyahamba ke manje. Ngakapheleli insizwa kuleyo ndawo.